Ngiyaxolisa ukuba ihlazo kuwena. Kani manje first wami? Mama, ngiyaxolisa kodwa mina I'm gay. Musukukhala first wami. Ngazi yonke into ngawe. Ngempela, mama. First wami ngiyakuzala. Ngakuthwala 9 months. Kade ngazi. Uthi uyini first? Ngiyaxolisa baba. First. We first. Woza la. Ngicela ungishaya baba. Angishaya ukuthi ngizokushaya first. Uba uthe ngizokushaya. Woza la, ngiyakubiza. First. Angisoze ngakushaya mfana wami. Ngempela baba. Angisoze futhi ngakulahla. You are my little boy. Ngiyohlezi ngikuthanda mfana wami. Uyazi into waqamba first. Hayi le yangelinye ilanga mkami. Well, yazi wena nje sometimes you are so like, I don't know ukuthi angithini indaba yakho manje uvele nje uthi boom, I'm surprised. Yazi wena. Man. Phela phela sometimes ngiku-surprising, ngikuthengele ngikuspoile, ngikuspoile as my baby. Kodwa phela nawe akusho ukuthi isigqoko sami usigcine isikhathi esingaka. Ngakubona kawodwa kodwa mina sesigqumile isigqoko sami. Bese ngibeka la. Manje awusho asana. Wakwadla nje nge-fork and knife. Yeah, kaningi kodwa manje siyangibhora futhi iyababa too much. Ngiyazi yo, ayi. Oh, kwenzakalani la? Kwenzakalani lana? Mnandi nje baba lona. Futhi ufunani la Sabela? Hey wena ngiyakuthi kwenzakalani la? Nje uzosinqamula kabuhlungu kanje. Hayibo, ngiyakubuza kwenzakalani lana? Senza izinto ezenziwa yizithandani. Awuboni yini? Ithandana zokunona, yathandana nini? Ithandana zokunona. Bazongijwayela kabi, mina ngiyathandana nale ngane yazi. Ngiyathandana nale ngane ntwana, bazongijwayela kabi wena. Uthanda ba? Nani? Thandana nawe nje. Hawu. Hayi kazi. Hayi cha. Hayi ngobe nginono la. Wesabela wena asithandani mfethu yazi asithandani. Uthi yawo tena ngeke wangi ifoni yakho ngihamba nefoni yakho kana ekhaya sikhozi nasithandana. Mfethu. Hayi. Tshele wena baby. Wena ukhulumani wena? Ayela ke usathatha sisize mina kuba into esimple yabo shesha yabo. Ngoba ngibona ukuthi manje usilambile yabo. Waye uhambe ekhaya ne ushiye thina ngoba sibhizi la bona usibhizi. Ngiyakulumeza nje i-apple. Vele uhambe. Vele uhambe. Cela. Uyasiphazamisela Hamba, sibhizi thina la. Cela. Sibhizi. Hamba. Kodwa phela uma uthanda-ke usungahlala-ke usibambele ikhandlela Cela, ngiyacabanga ukuthi ikhandlela khona la ngishiye khona ungasibambela. Yazi. Manje Ngisicede. Abanye abantu bayaphaka yazi ngizothi zingilehlele i-appetite yini nomani kodwa hayi vele asivele sidle sidle hayi sizoqala ngayo le yogasi vele uyijwayele lezi zinto. Wow. Thank